Ngiyayikhetha inkosi enkulu yasePhalamende. Ngiyayikhetha inkosi enkulu yasebuhleni bamaNazaretha. MaNazaretha, namhlanje ngizocela ukukhuluma engikubonayo. Angizokhuluma nabantu abakholwa ePhalamende, kodwa ngizokhuluma ngomhlungu engibuzwile. Okungenza ukuthi ngikhulume namhlanje ngokuthi abantu mabefile bayapi, nokuthi mawufa uzwani, nokuthi kunjani ukufa. Cabanga ukuthi abanye abantu bayathuka ukuthi hawu akungabathusa abangcwele. Ngizokukhuluma lokhu kunomngani wami kakhulukazi bengimsebenzela kakhulu, ngimenzela ama-sales. Data pack nakho konke nje. I'm very good ke edicing. Uye wahanjelwa udade wabo. Mayihanjelwa udade wabo wabulawa yidakamizwa, kodwa ezidla ngenhloso yokuzibulala yena lo dade wabo. Lo mngani wami umlungu uyiJuda, ngeke ngimusho igama lakhe, kodwa nje umuntu ocebe kakhulu. Njoba ngeke ngichazele ukuthi ngiboniswa zonke izizwe kulo msebenzi engikuwona, abamhlophe, abamnyama, uthe upheni khona abagold nabagold angazi kibaphi. Ngiboniswa zonke izizwe. Manje MaNazaretha, yabona abantu engibafuna ngizokhuluma nabangathi sebeza kodwa ngingakababizi. Ngizokhuluma ngabo bela. Ingakho ngithi ngumuntu okwazi ukubona imimoya ephilayo yazo zonke izidalwa ezikhona emhlabeni. Abafundileke umuntu njengami bambiza nge-psychic. Ngizonibizela zona izidalwa manje. Izona ezosichazela ukuthi ubona ukuthi ngingakayibizi nje ngiyazibona. Kusho ukuthi ziyazi ukuthi ngizothini. Kusho zizongitshela ukuthi ngithini. Ngoba ngicele zona vele ukuthi zibe khona. Zingichazela ukuthi mawufa kuba njani. Kusho ukuthi sengithatha kude mina. Ngizobayeka ngoba imimoya edlula kimi manje mningi kakhulu. Ngibona baningi abafuna ukukhuluma nami manje.
ake ngiqedelele indaba yami ngani wami as a psychic. Uyawangibiza ke Manazaretha ukuthi ngize kuye ngoba izinto azihambi kahle endlini. Kunomoya wosize endlini. Hayi ukuthi kushaya amawindi cha. Hayi ukuthi kwenzakalani kodwa kunomoya wosize endlini. Mabehleli ngathi bangakhala. Yiyo lento enza ukuthi namhlanje ngicele imimoya eminingi ukuthi izosebenza nami la esontweni. Kuze ngikhulume lokukhuluma. Angizokhuluma ngenkolo yaManazaretha namhlanje angikho nje esontweni. Ngikhuluma nomhlaba wonke jikelele. Ngixazulula inkinga yabo bonke abantu abakhona emhlabeni. Bangixolela bebandla labashema. Ngoba angikho kuba ngempela namhlanje. Futhi bekuba nomoya osize endlini. Khuluma ngomuntu onayo yonke inhlobo yemali nayo yonke inhlobo yemoto. Cela ukuthi ngizomsiza as a higher priest noma ngizomthandazela njengomfundisi njengoba niyenisho. Banye bathi umfundisi, banye bathi bishop, banye bathi inkosi, banye bathi umnewethu, abanye bathi uphakama. Kuhle nalo. Mangifika Manazaretha endlini yakhe asembona lo dadewabo owayibulala. Ngabona lo dadewabo owayibulala. Ake ngidlule kancane kule ndaba kadadewabo owayibulala. Ngizoza kuyo ngoba ngikhulume lento ekumele ngikhulume. Ngizogcina ngawo mhlambe ngoba lemmoya ikhona manje la esontweni. Bafuna ngintshele ukuthi kunjani ukufa. Ngengiyekele yalo mlungu engithwe bengizomsiza ngobe ngiyibona. Kumnandi. Ayikho into enzima ngalendlela engizoyisho uzozwa kubuhlungu wena kodwa akukho buhlungu kufa. Akukho buhlungu kufa. Akukho buhlungu ukufa. Mangabe uhamba noma ngabe unabazali bakho noma ngaba unabani, la ku-procedure yakhona noma la kumele manje uphumuye ngale ilabantu abadideka khona. Mawuphuma umphefumulo okokuqala ngizokhuluma mawufe nje ugula kanje uhamba nje kahle mhlawumbe esibhedlela. Baningi abantu abaseyibhedlela banye cancer banye bagulela ukufa banye bathukile manje ukuthi kuzoba njani ngoba abazi ukuthi mawusufa kuba njani. It's something like mhlawumbe khona iy'tulo lezi ze-massage or into engathi i-massage. That procedure is like that. Uma uphuma lo mphefumulo wakho into encane nje ngazi ukuthi it's like ngathi ngiyakumasaja ngomshini kabili kathathu nje. Akukho buhlungu kodwa uyeza ukuthi umphefumulo uyaphuma. Ngaleso sikhathi after that massage nabo ngithi akuna pain. Akufani nokuthi
ulimele njengoba uyingane uyakhala kuba njalo cha kunjalo kodwa usuke sekunabantu abasuke sebekuhlangabezile yile nto engizoyikhuluma ngiyitshelwayo la njengoba ngikhona kunabantu abasuke sebekuhlangabezile abahamba nengelosi ngabe umlungu bakhona ngabe umuntu omnyama bakhona uma nje bayazi ukuthi vele uzoba nenkinga ngoba usuke unga-understand ukuthi ukuphi manje kodwa usuke sewungena kwenye impilo ongayazi njengempilo yokuba umntwana kanje umntwana mayifika uzakhala omunye kwesitshe njalo hawu kade ngiyise mathunjini ngama wami ngihamba noma ngizwe umsindo wey'moto ngabe seklinikhi hawu manje sengiyaphuma la sengibona abanye abantu manje zokhala kabili kathathu kuzofuna manje lo mntwana ukuthi awungikephi kanti kusuke kukhona umuntu ofizayo lo muntu osuke beletha ke esibhedlela kucishe kube into enjalo abantu abaningi akusho ukuthi mangabe ungenazi izihlobo awuhlangabeze ingakho ngithi amasonto ngelakithi lingiqondele kancane ngoba angiliboni isonto la lento engikhulumayo angifuni ke umuntu athi kunesonto lakhe noma nginomfundisi wakhe ngikhuluma ngento engiyibonayo as a psychic njengomuntu okwazi ukukhuluma nemimoya yabo bonke abantu abakhona emhlabeni noma ngabe waliphi ibanga kuyisiphiwo sami asingahlanganike nobufundisi benkolo obuNazaretha engazalwa nayo uma noma ngaba unabazali you will be never ngeke kwenzeke ube alone mawufa akubi njalo akubi njalo ngeke uze uthi ngoba sengifile manje besikhathi uye kule procedure umphefumulo naba sebekuhlangabezile nazi ingelosi sezikhona sebekwenza ke manje wamukele ukuthi uhambile abanye ke Nkosi yami bayisona kuba buhlungu kakhulukazi ababa nenkinga kakhulu yilabo abahambe ngengozi isikhathi sakhe umuntu singakafiki kusuka umuntu amdubule njengoba ngimile nje ngidutshuma indaba labo ke ibuhlungu kakhulu nawuthi ngiyahamba ngekhaya accidental umuntu ashayise nemoto ashona naye loyo akukho kubuhlungu futhi mayishona naye it's the same procedure kodwa manje yena akazi ngempela ukuthi ukephi ngakho uyuzwe endlini ukhala amawindi uwindi noma imama light ungaze kungayina amalight aphinda lighted noma kwesinye isikhathi nizele nje mina ningazi ukuthi nizeyiswa nilale nonke akalwi nani lo muntu ufe ngengozi akazazi ukuthi uphi njengoba kwenzeka lezi zinto kufa amawindi ashayeka uzama ukunitshela ukuthi hayibo ngisizeni ngoba lapha ngesikhathi kumele ahlangabezwe akazi ukuthi kuyiwapi akababoni nalabantu abamhlangabeze uzobuyela ekhaya
sosuke ekhaya abuyele kumngani wakhe so kumngani wakhe mawuthi umngani wakhe nakhona uzama ukuthi hayibo enze okuthize ungisize ngikwazi nami ukuthi ngazi ukuthi kunabantu ekumele ngiyekubona lapha bangihlangabeze usuke ekumpikiswane lo muntu labo bamhlangabezayo uphikisana nabo ngoba uyazi ukuthi ubele ekhaya ngiyakuthela amazolo manje ngiyafa angikwazi ukuthi manje sokuzohlangabezwa obani cha ngekhaya sengidutshuliwe ngekhaya sengikwaziwe ngiyoshada sengithola ingozi kunzima ke lokho kwalabo kuze kube nzima kule procedure ke manje kulomthetho kulolu hlelo lokwamukela ke manje ngoba bayazisola kakhulu hawu ingane zakho uzomuya cabanga ukuthi uyena ozoni uyena hlanga ngoba ingqondo yakhe isuke ihambile umoya wakhe uhambile awukho mhlawumbe uzitshela ukuthi hawu ngaze ngona ngashiya abantwana bami kanti akuyena onile ubulewe noma uthola ingozi yemoto ingane zakhe uyazibona lo muntu hayi ukuthi akazibona uzibona ubusuku nemini suke khona ukubona esikoleni ukubona emsebenzini mawukuthi unabangani abangani bakho yabavakashela kodwa uyazaba ubakhombisa ukuthi hayibo ngisizeni ngenze njani ngoba phela ngiyabona ngiyakholwa ngifile kodwa ngazi ngenze njani manje sengifile angikwazi ukukhuluma nani uzoshaya lama wind lezi icapha zemoto sindanyana njengalomoto usuzwa nje into njengaleyo njengoba ngisho ukuthi miningi imimoya njengoba ngikhuluma nani ezayo kimi efuna ngimchazele lento engiyichazayo lento engiyichaza uManazareta it's very sensitive akuyona into engachazwa umuntu noma ubani ngoba njengoba ngikhuluma nje le mimoya ikhona iyona engichazelayo ingakho ngeke ngikhulume ngendlela yakwaShembe namhlanje ngeke ngikhulume ngendlela yesonto ngoba ngikhuluma ngento engiyitshelwayo abantu abahambile emhlabeni angeke ngithi ngizofunda isihlabelelo ke noma ngizofunda iBhayibheli noma ngizokhuluma ngobaba ngoba ngikhuluma ngento eyenzakala la kimi surrounded me laba bengozi bazana kubangani babo akulahlisa okuthize bona ke labo thola umuntu owumfundisi umAfrika omuhle osemoyeni noma ngabe waliphi ibandla oruthola umuntu onjengami oyipsychic oruthola amanye ama-psychic kuwo wonke umhlaba there are lots of psychic baningi abapristi abakhona emhlabeni bona ngoba abapristi nabefundisi nobishop bayakwazi ukuthandaza ubatshele lenkinga ukuthi hey la endlini sihalala nje singasilala kanjani noma la endlini kuvele kuvaleka amawindi khuluma nabantu abaseNigeria, Zimbabwe, Mozambique, South Africa, all over the world, white, Indian, colored abangilaleli nje bangikhuluma noma ngabe usonto iyakunoma iliphi isonto elinomuntu othandazayo noma ngabe uthandaza ngesiMuslim noma it's Judaism noma it's Hinduism but umuntu omoya okwazi ukuguqa khuleke uzokusiza lo muntu umtshela ukuthi kwenzeka nje la endlini kunezinto ezigijima ebusuku kunezinto ezikhalayo ngazi yini ngoba indlami angikhona ukuthi ngabe namagundane uzokuhleka manje isiphuzo besazi ukuthi yini lekhulumayo wobani lapho manje sipho kodwa ngese nginaso sokukhuluma nabo uzokutshela bathini manje naso isiphiwo sokukhuluma nabo uzokuthandazisa uma ethandazisa lo mfundisi wakho akhulume naye lo muntu wakini ukuthi wena manje awusekho yebo uyazi ukuthi akasekho manje yena
yeka manje kuyisola awonanga lutho ufaka ingozi yemoto noma ududuliwe ngesikhali uzohleka futhi uzohleka njengoba ngihleka oh ududuliwe yebo kodwa bengahamelanga manje ngenze njani cha kunabantu abazokuhlangabeza laba lokhu baziba lungisa amehlo akho manje lungisa manje ingqondo yakho sezulwini lungisa manje umoya wakho njengoba kade ukhonza ubusuku nemini uzilungiselela ubusuku nemini laba abantu laba bazoza kuwe emva kwalomthandazo angikholwa ukuthi lo mfundisi bayifikile kweqeda ukuthandaza yobe ingaphelanga leyo nkinga uzothi eqeda nje uzobe seyibona indlela uzobe sebabona laba ngikhuluma ngabo ngithi bahamba neingelosi zasezulwini the angels kusho ukuthi if I'm talking about angels angikhulumi ngomfundisi wesonto angikhulumi ngenkolo ethize angikhulumi ngesigodlo esithize oh khona ngikhohliwe nalabo bezangoma uma ukhona abantu ama-traditional healers ane-spirit nabo ngabacela abakhulumela ukuthi ukhona umuntu oyisangoma umazi uthandazayo noma owenzayo akukhulumela kulungiselele inkinga engikhuluma ngayo ukuthi khona umuntu okwazi ukukhuluma nabantu emva kwalokho that higher priest lowo mthetho ozobe ekhulume naye uzobe semlulela manje indlela ngoba nje benza kanje ufuna ukusho ukuthi angazi ngiyephi angazi kwenzakalani ngami angazi kodwa ngiyazi ngifile kulungile kodwa ukuthi kwenzakalani ngazi ngoba ngigcine ngemsebenzini noma ngigcine ngesontweni manje emva kwalokho bazomthatha labahlangabezi abayokuhlangabeza nawe nezihlobo zakho ezinhle ezokuhlangabeza nawe eziphila lempilo ke manje yomoya emva kwalokho uzobe sazi ukuthi awu benizongilanda bosibani bese hamba nabo emva kwalokho ukhona ngangibiza noma yini ungibuza ukuthi uthini ngiyokutshela ukuthi uthini unawe ke manje noma nawe kwesinye isikhathi uyishawa uvalo kwesinye isikhathi uthuke angaba nawe kwesinye isikhathi kodwa uyazisola njalo ukuthi oh Nkosi yami umntanami ngamshiya kodwa wena njalo muphi ithemba ngabe awunabazali ngabe unabazali into engifuna ukisho enhle ngokufa awufi wedwa uyahlangabezwa noma ngabe bakubiza bubi kangakanani noma ngabe ungcole kangakanani kodwa uyabuya uphile inganeni zakho nivikeleke kangaka nje manje ngabona abantu enihamba nabo abangasekho ningayeka ukuyisola ngakho konke mawusuhambile uzohlala ke manje la kumele uhlale khona okuyintokozo khona okuyinjabulo khona la kunenhliziyo khona ezinhle uzoba manje sokwazi ukubona laba bantu obuthi wena bayakuzonda ukuthi hawu kanti bebekuthanda ngoba sawuyabona manje ukuthi hawu
kanti uKhumalo ubengithanda. Ngenze nje i-example esimple. Ake sithi unomyeni wakho uyambona ukuthi akakuthandi ngoba uyaphila, kodwa lapho bongasekho uzohlala umbona manje ukuthi he uzwani kanti ukhala kanje, ngoba wena sawuyabona manje kodwa ungale umbona kahle manje uzwani ukuthi awuyangithanda noma khuluma kazi uzwazi, kodwa ngqondo ningaze ngikhumbula makhumalo ngikhumbula hawu. Ngoba manje wena uyasibona njengoba ngithi njengoba ngikhuluma nje, a lot of spirits ala emandlebeni nami bayadlula nje labantu engikhuluma ngabo, nomunye ufuna ukungichazela kwakhe, nomunye ufuna ukungichazela kwakhe, nomunye uthi angisho kwakhe. Ingakho ngithi angisho ukuthi akukho buhlungu ukufa. Ikona abathi nginitshele khona ukuthi akukho buhlungu ukufa. Bangivale kule ndaba kamngani wami, ngathi bangikhulula ke ngibuyele kuyona. Lo mngani wami Manazaretha bengiyomsiza ke naye, ngiyomthandazela njengoba ethi ubenenkinga yokuthi uyazela emsebenzini, uyazela endlini, uyazela bese banosizi, kodwa imali ikhona. Hayi ukuthi imali ayikho, ikhona imali kodwa unosizi. Imoto ikhona kodwa unosizi. Ibhizinisi ihamba kahle kodwa unosizi. Ubuhlungu. Ngithama ngifika Manazaretha endlini yalesi siqhumama esumngani wami esinale nkinga. Awucabanga isiqhumama sinenkinga nje, uyosiza. Uyinake leyo nto umuntu kaNkulunkulu. Isiqhumama sinenkinga yosiza. Mangithi ngiyafika ngithola ukuthi nawu lo moya kanti udadewabo lo owayibulala. Wadla idakamizwa ngenhloso kodwa uyibulala, hayi ngenhloso yokuthi uzitela ukujabula. Bantu nonke likhona, the whole world, the whole universe, please don't ever start it to commit suicide. Ungalinge uzuzibulale. Kunama call center akhansela abantu all over the world, umhlaba wonke jikelele. Nasemasontweni maningi amasonto akhona ongaya kuwo mawunenkinga oyibonayo ukuthi ngempela sekufiksele ekutheni ungazuyibulala. Ngizama ukuchaza ke ngokushesha lokhu kwalomdadewethu ozibulele. Nakhona uthema isefile wayizwa lento engikhulumayo engithi akukho buhlungu kwamabhenzi, ngathi massage ethize nje noma uhlele esitulweni lezi itulo ezibizayo zama massage, into ecishe ifana leyo, like 1 2 3 kuhle nje ayikho. Kepha manje yena angazange ahlangabezwe umuntu. Njengoba ngeke ngakhuluma ngathi noma ngabe unabazali, you will be never be alone. Uzohlangabezwa, ngeke ube wedwa. Noma ngabe kuthiwa njengoba ngoba Shembe nje sekubhubhe konke ukuthi Shembe ngisele ngedwa emhlabeni, mangifa bazoba bekhona beyizinkulungwane abangihlangabezana. Hayi ikhulu, zinkulungwane, nawe zinkulungwane, nawe zinkulungwane. Nakho banganikhohlisa abantu ngamasonto abo nemithetho yabo nabafundisi babo, cha. Ngoba le procedure iyafaka amasontweni engikhuluma ngayo yokufa. Ngoba nobandlululo manje uma ufika lo moya, le ntombazana ihleli
It's like a darkness, indaweni eminyama maNazaretha. Kusho ukuthi njengoba umzimbula akamukeleke manje ndawo. Mangamumuleke ke ndawo ngimtshele ke lo mngani wami. Mnumzana. Inkinga nenza ukuthi la endlini nivele nibe nosizi. Lo muntu owudadewenu ukhona la wazibulala uyazisola manje uyena lo ndalisela usizi la hlala khona uyedwa usebumnyameni nalezi inkinga abayibulayela zona aziphelanga ngithandazile khona mangithandaza ngabona beza manje laba kumele bamhlangabeze uma befika nabo bambuka kanje bathi hawu ngoba ubalekela ukuthi emhlabeni abantu abakuthandi nala uzophinda ube nenkinga ngoba kuyafana nala uzophinda ubone futhi abantu abakuthandi njengoba ubalekela emhlabeni nje wazibulala ngoba uthi awuthandwa ngoba uthi uyahlupheka. You never get love emhlabeni. Uyasho uthi awutholanga uthando emhlabeni. Manje njengoba uzalana uhluleka ukulithola emhlabeni uzolithola kanjani la? Sekusho ke these angels now. Sekusho laba abantu ke manje esengikhuluma nabo beminye imoya ukuthi thathani lo muntu lalisa abantu la endlini. Thathani lo muntu ubangela abantu usizi. Kubuhlungu kakhulu maNazaretha okwale ntombazane engikhuluma ngayo nomlungu. She's a Jew. Ngoba le ntombazana siyabona manje iyababona bonke abantu ukuthi bayayithanda kodwa seyifile. Siyabona ukuthi zonke lezi inkinga bezolungiseka kodwa seyifile. Kodwa manje ifa yodwa. Ihlala bumnyameni yodwa. Nalabo kumele bayihlangabeze. Nabo badineka ngayo. Ukuthi wena uzibulele manje. Uzongena kanjani manje kuthina? Njengoba uzibulele nje. Kubuhlungu manje ngoba uyazisola lo muntu, uyakhala lo muntu. Akukho manje ngempela ukujabula kuwe uma uyibulela. Ngicela isihlabelelo. No. Ngizawucela isihlabelelo. Ishlabelelo samashumi amabili nesishiyagalombili. Yeza umhla phela yeza uyeza umhla phela uyakuma hambi kwakho noma ungathi amakuma nimira mango ayo nilezi
Leleze amakuma nemimango ayo lelezela hayi abaphela amandla elamandla ekholweni kwabo ayo gijima ekufuna ukukholwa ukukholwa kwabo bayogijima bekufuna ukukholwa kwabo ngixolisa kukhula isihlabelo saNkulunkulu la mawuzibulele njengoba ngikhuluma le ndaba namhlanje engithi indaba ebucayi nginichazela ngokufa ucayi kakhulu ngakho ngithi angichazeli nina amaNazaretha nodwa ngifuna ihamba umhlaba wonke abantu bazi ukuthi ningakusaba ukufa nodadewenu osesibhedlela mayegula umtshela ukuthi ngeke abedwa kunjalo nje nomfowenu oseseduze nokufa azi ukuthi ngeke abe yedwa ngalaleli labo befundisa bami benishumayeza bethi nizongena ezihogweni ngoba ufuna kwanda ibandla lakhe hambe ekubeka amabala ungcolile umubi unje ufuna kwanda ibandla lo kutshelayo ufanele akutshele ngoba ukutshela okuphelele manje uyayihlala iminyaka engaphezu kwa-100 mawuyibulele usebumnyameni kodwa uyasibona hayi ukuthi awusibona uyazi ukuthi ufile okubuhlungu ukuthi lezi inkinga obuyibalelele emhlabeni uzosibona iqaqeka-ke manje kodwa wena uhlelo sizini asikwazi ukukubabaza asikwazi ukukujabulela asikwazi ukukuhlekela ngoba awukwazi ukuhlangana nathi njengalabo abanye abahlangabeziwe uma kwenzeka ilile ngenhlanhla wahlangabezwa ilezi ingelo sengikhuluma ngazo wahlangabezwa ilezi inkulungwane zezihlobo zakho ingakho ngeke ngithi as a psychic njengoba ushembe esiphe isigodlo la igoli so masiqeda ukusibika lesi sigodlo ngiziphi isikhathi sokumchazela ukuthi yini le efihliwe ngibonayo kumuntu ngomuntu ebe iyinhle lento ngikhuluma ngayo amaNazaretha yinhle njengoba ngisho nje ngithi idalo zengitha nginitshela ukuthi akukho buhlungu kuhle zinani ziyanibona ingesana kunalokho izona idalwa zenu lezi ezinishile
ezizisolayo ukuthi awu Nkosi yami abantwana bami ngabashanga sababonisanga ukuthi hawu Nkosi yami njalo abantu abangasekho bahlala beyisola ngani njalo mama nibheka bayakhala ukuthi awu Nkosi yami awu Nkosi yami awu Nkosi yami bathatha lokhu kufa kwabo bakublame manje ukuthi kwangamelanga kwenzeke kanti kuyimpilo kuyi-nature kumele kwenzeke into engifuna ukuyichaza ibe ulayini namhlanje ukuthi ukufa kumele kwenzeke asingakusabi ngoba indlela yokuphila kodwa siya kwenye indawo nakhona sophila akusho ukuthi manje la kuyakhona kumnandi ngaphezulu kwala la bahlala khona kumnandi ngaphezulu kwala ngoba ngaso sonke isikhathi wena sebezokugada ngendlela mina nginokubona ngize ngithethe kwesinye isikhathi ngithethise laba bakwaShembe kakhulukazi umkhulu wami Ilanga umkhulu wami Ilanga ungitotoza angazuthi ngingane ize ngithi mina unkosikazi wami uzothini makuwukuthi yonke into manje ngifuna yenzeke ngempela ngoba uyangigada ngizokumele ngithi ngihamba ngemeeting ngikhohlwa ibhande ngiyazi wena kusho ukuthi bakugada manje ukuthi uzungafike manje wena basafuni manje cha uyoka bakhona nje bangigadile abafuni lutho manje uzothina uthuthi balaka kanibona abasafuni ukwenzekelele iyaphutha yena bayisola ngalo ukuthi ukuba ngabe ngiyaphila mina ngiyengixoxa uyiphambane nje ngithi ngemeeting kanti yibo abadala phambane impela nje ngihambe ngamabomba benza ngamabomba bavika ingozi uzothi mase sengizofika la ngekho lemeeting impela ke hawu yini le ngigqokile inqondo ayikho ingqondo ukuthi fonele ongabe unkosikazi yo nangiwela nje ngihamba eqhothathula nje ngiyele emuva mase ngisendleleni bese ngiyahleka ngithi oh abadala ngizothi ngisathi nje abadala ngizothi ngizwa khumbula kuyi-bridge la lelo lakhiwa elisuka eSentini isuka eSentini leli bridge suka Alexander leSentini leli bridge lizowa ngangizodlula lapho ngemoto ngangizodlula lapho ngemoto ngibheke eMidrand lelo bridge langivimba nje kancane mhlawumbe ngabe ngomunye wabo abahamba kule bridge mangithi kangaka kuba kuthiwa babe ngekho ngabe inkosi ayikho emhlabeni ngaba ngikhuluma ngichaze lento engiyithunywe ukuthi ngimchazele ngokufa namhlanje ukuthi ningakusabi kodwa nizophila kwenye impilo ngaba ngekho lephama ukukhuluma lokuchaza angithi angikuchaze isimpo somhlaba wonke lezi engisichazayo njengomuntu okwazi ukukhuluma nemoya yabantu abangasekho bafa bani ngasinda yibo labantu labo bakhona naleso ntweni bakhona manje ezindlini zenu bakhona uzophuma nje la etaxini ukatiwe wena uhamba nje ukatiwe ubona abantu bekubuka ucabanga ukuthi ugqoke kahle kanti isithunzi awuswenkanga nje hayi ukuthi ugqoke kahle uzothi uzuyilungisa hayi futhi namhlanje ngigqoke kanti isithunzi babuka lento abangayiboni nawe ungayiboni kodwa phila kuyona yekani-ke bonke bantu ukuthi manje nisola ukuthi mawuze umfundisi ekuphatha kabi ngoba ndisibandla lakhe ethi ngeke ungene ezulwini uzokuhlangabeza yini yena lo mfundisi uzobeke njengoba ngisho nje ngithi uhlangabezwa izingelosi neyinkulungwane zabakini
yiba laba abavimbela manje leyo ibulela akavinjelwa manje umfundisi wakhe omkhulu akavinjelwa manje inkosi akavinjelwa manje uNkulunkulu lo sithemba ukuthi ezulwini ngoba izulu likhona siyakulona usavinjelwa inhloko zakhe ukuthi uzongena kanjani kithi uzongena kanjani kithi wena uzongena kanjani kithi uvesilamu leli bona ngathi selihleli kahle uzongena kanjani kithi wena ngoba uhlulekile ukuthola uthando emhlabeni uhlulekile ukuthanda emhlabeni nathi asifuni ukuthuzela akusho uNkulunkulu akusho umfundisi umzimba wakho ke manje uhlala ebumnyameni isikhathi eside mhlawumbe khona ozakuzwela emndenini wakini angazi noma kunama-tradition ngama-tradition nemithetho ngemithetho namazwela nakhona uzokuzwela ngoba kunengane ezelwe kumele kube khona ingane ezozalwa kulowo mndeni lento bengitshela lo mlungu ukuthi into engingayenza manje angeke yenzeke mawuthi anisazali la ekhaya uzohlala ebumnyameni uma kunengane ke manje ezelwe kuleli khaya une chance manje lo ibulela encane le ngane le izosebenzisa ubuqhawe manje bokujabulisa lezi zidalwa noma le mimoya yala ekhaya emihle ela esabatheni manje esigadile ngoba ayikho into eningeke banazaretha niyithole ngendlela idalwa zenu ehleli ngayo nani kodwa niyiboni ngakho ngithi ngonyaka ozayo nje ngaqeda nje lesi sport sisitholile sisipho shembe ngaqeda nje ukubika ngenza yonke into ngonyaka ozayo ngizoye ngimbize mhlambe amaviki noma ngaba amahlanu ngizozipha isikhathi sokuthi ke nginikhulumele nezidalwa zenu nizobona ngalo langa ukuthi aninankinga nizobona ukuthi ayikho lento ngoba ababi labantu engikhuluma ngabo kwesinye isikhathi bafuna ukukhombisa indlela yokuthi nongalapho uzothola imali wena manje ngoba ubezwa uye kwenye indlela kodwa bazokukhuza nje uyezwa ngelinye ilanga uyibona uma unenhlanhla abanye abantu baze bafe becebile weManazareth ngoba abazizwe idalwa zabo ukuthi uthini noma bayizwe umoya wabo ukuthi umuntu ufuna ukayiceba nje lokho ufuna ilotho kanti lothina mhlawumbe isidala sithi ungakhupha nje wena la ukhuzula khona njalo la uyakhupha kodwa unazi khuzu hayi mhlambe khona ukuthi nini mhlamba la nithi ngakhuzula wayizwa nje uyisho yonke kanti la ukhuzula khona into khona la engakwazi ungaphinde umsebenzini kodwa wena into yazimhlamba nje ukhuzule khona ukuthi hey azathi ukuthi yavela ikhethi lingidabulela amahembe ami njalo ikhethi lingidabulela amahembe ami njalo leli khethi kuleli khethi ukuthi lingidabulela sengingqedile kanti kuyakhulunywa njalo akuthathula amahembe la kuyakhulunywa ngicabanga ukuthi bengikhuluma ngalokho bangcwele ukuthi khona la siya khona sinesazi akunamfundisi ke namhlanje okhe ngitshela akwaziyo nangakwazi seshilo kufanele ukusho inkosi ibuso khona kwangcwele